Neshanda. Ngiyiphambi. Oh Jesu. Usadelela kanti, usadelela uyidelanga. Hayi Awuyidelanga. Awuyidelanga, awuyidelanga. Ubale uyaphi? Ubale. Ah, Dlalani. Eh. Eh. Dlalani. Hayibo. Nikele. Hayibo. Yini? Angazi nale location uthi kuphi. Hayibo. Kunjani man? Yela. Hayibo vuka baba. Hayibo bathi usingicela usizo. Hello? Hello, ya unjani? Sikaxa ngicela usizo lakho manje mfethu. Khona umuntu angimazi ukuthi uba igama lakhe. Futhi ngiyamkhumbula lo muntu. Ulwangishaya ngempama lo. Ngicela ungisize uze la. Ayi ngeke ngikwazi ngibhizi ney'nkinga ey'ningi kabi. Efuthi phela nawe phela inkinga yakho. Ule sincingana nawe umuntu la ufile. Hawu yini? Eh. Hayi mtshele lowo muntu loyo ukuthi hayi. Hayibo. Uthe uyotholetha kumina. Mina ngiyakuzwa yes, ngiyakuzwa. Lo muntu lo mshoyo akekho lapho. Akayile nje lokho kuyotholetha. Nangu la ulelela phansi. Cela usheshe uze la manje. Eish, ngeke ngikwazi. Hey! Ay! Cha uyaqopha umlando. Uyasaba ukuhamba wedwa kodwa ey'ntombini uyaphesheleza. Shushana khona. Siyahamba. Ngathi wena ngabe ngiyagijima nje. Kuthiwa zenzile akakhaleli. Hamba. Ngale sesingani? Lo bhuti lo uhambe ethe uyotholetha. Wena unesidina wena. Unesidina. Angithi nathi uhlele so esithi ungazi la. Ade nginey'nkinga ey'ningi. Ungazibanga isikhulu. Sorry bhuti, hey, indlela ingala. Wehe, hayi. Yebo lo ngifane igula bo. Aha man. Eish, kunzima ke la. Kunzima sihamba. Eish, mfethu, uyazi ukuthi lo bhuti lo bhuti omdala mfethu. Eish, yazi ngempe ngiworried ngaye mina yazi. Uthi umdala lona. Ngimdala, hey. Hey ngimdala, yo. Yazi yethu, wena futhi akulala. Sambeni. Angisidini. Ngidinga ikoti. Sambeni. Asuka hayibo. Kancane eish. Yazi ukuthi uyasinda naye. Hawu wena wasimlahla kanje manje ubhodi indaba. Ziphi nje? Lo muntu befuna ukuyisicwampo mahhala nje. Angicabanga. Egama ba. Eh bokwenzakalani la? Eh, kwenzakalani la? Ngicela uze la. Kwenzakalani la? Yabo. Yema-ke ngubhuti ngusifako. Zonke lezi zinto kwenzakalani? Ubhuti omdala, Nangu nangu usaqambisa amanga manje. Uplani wakho ususebenzile. Sorry sisters angikwazi ukuqala yazi. Nami angikwazi. Mina angikwazi ukuqala. Yeah. Hamba la. Hayi, Hayi phela eh ngomjithulule yawo. Uyangijwayela inkinga yakho. Yabo loo nto leyo. Polisa akahle ngamatshe. Size ngamagabade. Apha manje ngoba ngiphethe ibhamu la. Yema sisters azi ngani siplanile abaplanithi mina ngosisi wakhe. And futhi ngakubalela futhi obhuti enginabo. Yini manje? I have brother that's called Williams Oh. and Stelo and Skaka and I'm the oldest. Angazi ukuthi awusingampila manje. Hey, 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 hey. Hey, ngingena. Ubani futhi manje lona? Ubani-ke ke lona? Ingqondo eh manje. Okay. Kwenzakalani la vele gaqa? Worried yazi. Manje ngilande. Ufike uyabanga ushayela amatshingatshinga uyasenzela la. Mase uqedile. Lala nje. Lala phela manje. Wena awuhamba bakusele. Ithi yaphapha lezi ngane sizazi ngisho ukuzazi. Wena ubhuti omdala kodwa. Ingafani mina sangayena. Oh, ema bhuti, wo wo wo. Bhuti ngicela ukubuza bhuti. Bangaka kahle labantu la. Cela ukubuza mina. Nawe sisi Manje wena umake. nawe sisokho ubungazi ukuthi sibangaki. Bengazi mina ngixaka manje sokwenza le crew. Oh, shuthi ubengakutshele umuntu omdala ukuthi wena we elder. Hey, imina Okay, emdala, imina ke. emdala. Ema-ke shuthi wena wesinakile le nto le. Ngizwa manje kuthiwe mina we-6. Mangizwa. Sorry bhuti. Oh, oh, wesinaki. Ish. Yabo lo muntu lo ngimvuthulula ngempama. Awuthule. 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 Kahle. Mlomo wenkukhu mude umngako uthanda ukukhuluma. Mina sigaqa ngiqala ungitshela iqiniso. Kwasisi wakho akazi ukuthi Hayibo ifoni yami. ubhuti wakho omdala akazi. Hayibo. ukuthi udlalani. Ifoni yami. Akuphinde ngikanzenze. Ifoni yami. Sobuye sikhulume la. Nangu uthatha ifoni yami. Okay. Ithi hlala. Sisi. Uzoqonda bo. Kodwa Okay, manje ngiqhubeka ngicela ukuthatha lesinqumo. Waze mina ngithathe, waze phela ngikuchazele. Hamba phela nawe, hayi. Okay. Hayibo. Imake bhuti. Wo bhuti. Manje ungitshela ukuthi sonke lesikhathi bungangitshela ukuthi uphethe amantombazana awusisi. Phela hey, ubaba Angikhulumi nawe. Akuwesi uzothi uthanda sonke. Sikaqo uthanda ba? Shuthi mayisuke nalomunye uthi uthanda yena, maye nami uthanda mina. Uwena mzongcono ngisho nanginawe lento yenzayo. Hey, Wey, hayi ufike kwinkinga ke lapho. Ushaya ngatheni. Yazini okunishiya Eh. as ama Ngcono mina ngiyu. Yazi. Ima wo. Bhuti uthanda Umbuzo wakho uyinkinga. Phendula. uthanda. Kuyinkinga. Hayi, okay. Asibe siyeke lento. Hayi, okay. But thanda bonke. Kanjani? Okay, ukuthi angazi. Usungibamba uma ukuthi uyazi ukuthi lento ozoyisho izongisa le mina ngila. Okay, ngithanda lona, ngithanda wena. Unesiqiniseko esingakanani? 100% sure. Ngayidubula ngisho ubhozo mama. Oh, nakuloya ngivela nginowusho njalo. Buka. Serious ngale ngisho njengamanje. Yazi wena ubheda. Uyabheda. Awuza wrong. Wenzani wena? Habe. Wazi ngale nto ayiphathana. Uyazi le iphatha. Ngibulala ubhuti wakho. Okay. Ngeke. Zindaba manje wena. Phela ngokukhulu ubhuti wethu lokhuluma naye. Uzoba nesihlahla esingaka. Uzoba nesihlahla. Phela kulula nokumbulala. Nobhozo ngeke ngamdubula. Pho yini inkinga? Akukho phela kulula nokumbulala. Hey, wena uyangikhuluma. Bulaleke. Aku easy. Not uzwele nathi akubulala. Sami. Igazi. Siba u6 kuwena ngisilima mina. Hawu, ngathi ubonile ukuthi Kuyenzeka. Sizala sonke. Ufuna si-ede kanye negengeni yakho? Lungile. Makuthi ufuna si-ede faka lo nhlamvu. Sonke ezama-squad siba u6 kwigenge yakhe. Asimbi, abantu onye siba u3. Eh yabona lento le ngaziqale. Sisi, ngiyacela. Bazokwadliselela isikhundla. Okay, cela ima ngithathe isikhumbi mara ngicela ukukhuluma nabo kancane. Nawe futhi ngathi uzolandela mase ubhayile. Hayi ungabanciphisa bonke hayi mina ungijwayele. Kumela nje qala Akho mamncane, akho mamdala la. Enjoy lento yenzayo. Wow. Esusa, ake nobuso uthi usuwena. Ungazongijwayela ama. Hayi, phela ngeke. Yewena, yewena. Yewena. Inkosi yes. Yes. Wo. Ngizokubona kusasa. Ish. Ngikhohlwe uphawu. Ish. Kodwa nami ngibabhonyela. Okay. Ngiyakuvuma, okay. Does.